babona ukuthi ngoba abantu bayakhuluma yini le nikhuluma kuyona le eniphathayo oh kuthiwa uTwitter manje amaphoyisa ukhishwe ulokhuzana umongameli wakhipha amasosha ukuthi awazobulala abantu abaphetheyo akakhuzi aphuma waphuma hey kuNkulunkulu kunzima Musungikhulumela ngaleyo nsizwa mfana kithi angifuni ukukhuluma ngayo base beyobheka uTwitter ukuthi ubani bekhuluma bathola ingane laphana ethi we see you or I see you akene ngitshela uma ubhala ku Twitter uthi I see you icala lelo niyayibona lento engishoyo ingane ibona umhlobo mhlawumbe uma ubungaqagela uthi napha abantu bebulawa ko we see you ninibulala abantu or whatever angazi namhlanje silapha nje for lokho osekuqede iminyaka engaki 4 umuntu oyintombazane ubhala ku Twitter uthi we see you uchajiwe namhlanje ngilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi kazi undodakazi wenzani ngithi mina bazongitshela ukuthi kunento efihlekile yokuthi wabulala umuntu noma wathumela umuntu ukuthi abulala umuntu ayikho leyo nto kuthiwa nje wathi we see you ngitheke ngizoke nginibuze nje sihlele kanje ukuthi sithini uma kunje ezweni lethu eliphethwe abantu bakithi asebephethe manje asebephethe nabelungu sizokwenza njani ngoba kusho ukuthi amanye amazwe noma ubani la ozothi ngelinye ilanga abhale ku Twitter athi we see you so wisiboshwe inkululeko enjani why sivumela uhulumeni adlale ngathi lokwangempela sikuvumelelani lokho na yabuza manje yini sizoyenza ukuthi sesiyazi manje ukuthi uhulumeni wethu uzinikeza amandla okwenza umathanda kuyena maye ngakuthandi uyakubopha noma unecala noma unalo mina ka ngikhuluma nje ngoba ngikhuluma ngaboshwa nginacala ngoba uhulumeni bengangithandi sebebopha ingane yami manje ngoba nayo bengathandi nobaba wayo bengathandi nenhlangano yakhe sizothula yini thina na sibukele lokho na ngale kwenzeka izinto ezisabekayo abantu batholakala begcwele imali komantalanzi into ebophisayo ababoshwe maneni thina sizele ukuzolungisa lelizwe ngiyafisa uyabona lezi zinto engizishoyo azimnandi ngahlala ejele mina ngeke ngimtshene okunye okuyimfihlo kwakufanele ukuthi ngingabuye ejele kwakufanele ngabuye hayi ukuthi ngiyaqagela yazi mina bengicela into elula nje
into elula nje ngoba okunye lokho esingakusho kuyokubalekile ukuthi njengoba kwenziwe lo sila sikhonela ubala la ngabo shela ubala mina ngale kwamanga amaningi aqanjwa ngami kuthiwa ngitshontshe izinto ngakhe umusi ngitshontshe imali akekho akwaphuma nanespeneni enye yezizathu abantu bakithi abangayiboni ukuthi njengoba sakhe umkhonto wesizwe sicasulwa ilento yabantu abathi bayabusa bengabusi bebe bedla imali bentshontshe imali benza konke bebe besedelela besiqambela amanga sizoyilungisa kanjani lento sakhe umbutho omusha okufanele ulungise yonke lento abantu bakithi abamnyama baboni bacabanga ukuthi bona uma belungu besabahoha ukuthi tshontshela la kulungile ukuthi leyo nto isisaphambili ayisisi phambili sizwana mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotecta esizoprotesta ngalo sonke sibale lezi zinto ezenziwayo sibale lezi zinto kulo hulumeni uhlulekile sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika ngena la uthe I see you ngena la ijele uma uthe nje I see you sazoke ngifune leli gama ukuthi yini le wrong kulona uma uthi I see you ngoba sitshenwa belungu lento nazi imfundiso ezisitshenile ukuthi I see you black man akashongo nokuthi I see you black man uthi I see you nangu umntwana uvele enkantolo manje uma kuphinde kwenzeka komunye nakomunye siyothi sithuleleni safuna nicabange lento ngelinye ilanga ke sihambe sithi lo hulumeni uyasibopha singenzanga lutho asisamfuni uma kuboshwa abaholi bakhona ababoshwa asisabafuni siyezwana ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi asingavumeli ukudlala abanye abantu nathi izwe lethu le sala kulo siyezwana so yeka zonke izinto size inkantolo kuzothiwa wathi I see you siyakubopha amaphoyisa njalo wona la asukela umuntu nje uyabona lapho manake uzofola uRamaphosa mawunisho uyabona akufanele sibe zithithibala asiyenzelanga lotho umkhondo kofanele ukuthi lezi zinto sizisho sizikhulume ngoba zinjengoba zinjalo asikwazi ukuboshwa abantu ababonisa ubugebengu siyezwana mina into engixaka ukuthi sithuleleni abantu bathi wena uthe I see you nathi ngifela bese sizoku soma la intatheli zithuleleni
zingasho ukuthi hayi bo ayinjena kombe ngala ngithuleleni ake ningitsheneke inkokheli ngoba nezingqekwe icala leli lezikhulula namhlanje ani report land ani report lezi niyakhetha man report wenzeni undodakazi kaJacob ngehlekisa mhlanganyelwa Zuma wenzeni ucelani mina aniboni leyo nto 9:10 aniboni pendulani nganithola ngishibhile namhlanje anithola ngishibhile ningabizi imali likhona yini icala likaDuduzile na wenzeni nizweni nina lapha enkantolo nizobhala batholile uMgudumala bathole beshibhile angithi basiza abamala iduze ngibuze one by one kulungile all I'm saying asibe fair sonke neyinkokheli asibe fair neyintatheli asibe fair nakho konke nje khuzani umhlolo obulala izwe angithi nenzele lokho angithi ne report khona ungarepoteki abathula bathinta into zabo kakhulu babona ngibabhizi because nikhonela ukukhuluma izinto ezinamaqiniso khulumana amaqiniso bakwethu uyabona nje lento engithi ngelilanga usafuna ukuthi simashe ngaba simashi kuba niyakhuluma ngoba ngabe sidayi bayazi basitshela sekufanele sisukumele phansi bizozosilalela ukuthi sithini manje mase senze njalo lesiyavumelana bekuyilokho nje okwamba kwethu bengibonga nje nami ukuthi siyabonga ukuthi nibe khona sakhona sonke thank you very much akukho ke ngizokusho sekuphelele umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami weba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba umshini wami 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 webaba ay wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami webaba ay wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami webaba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini